Asibingelele ubingelele baba udokotela baba Sizwe baba Jabulela umfana muhle ongathi ikhehla lomzulu abancancisa kiso futhi ngixolisa. Namhlanje ke sithatha ithuba esisendaweni esibiza ukuthi Nedbank House Building, corner of Queen Street and Albert Street. Sokuthi ke ake senze ama video ke studio 601 dark room studio number 1 in 1904 to 1905 lapho kuba udokotela uzomthola khona ekwenzela khona ama video. Namhlanje sine topic ethi Minister of National Security Guards NSG. Sifuna ukuthi sikicacise kancane lento ngoba lento mesingazikhuluma singene and then uhulumeni yoloko ebona ngathi kunormal uyobona ngathi kunormal ngoba le nto it's not normal, it's abnormal already. Into engizafuna ukuthi ngeke ngikhulume la, this is baba Dr. baba Sizojabulile. La ma video kababa dokotela abantu ababukayo, abantu abaka left, abantu baka right, abantu abafundile, abantu abangafundanga. Okay, kubantu abafundile kunento engifuna ukuthi ke ngikhulume kubona kuze ukuthi ngoba laba abafundile bayasebenza bayahola but imali eningi abayihola isiza labantu abasemakhaya bangasebenzi, should bane liability vest, then ekhaya kunomuntu ogulayo. But into engiyifunayo ukuthi when you see that your HbA1c, hemoglobin A1c yalo muntu ukuthi it's greater than 15 to 25. Labo bantu laba suke sebejova. Labo bantu laba suke bejova kuze kufa izinso. Sinento esibiza ukuthi i-GLP type 1. Glucocan like peptide type 1. Isuke isidrophe kakhulu i-GLP yalo muntu lo. Once i-GLP yakho yadropha ngale yandlela, maningi amathuba ukuthi usunganqunywa unyawo, maningi amathuba ukuthi usungashawa i-stroke, maningi amathuba ukuthi usungaba umuntu okukhubazeke ngamehlo futhi because of kuthwane ushukela yakho so affected nasemehlweni. Ake siyikhulumeke lento. Having a GLP type 1 that is that low, having a HbA1c that is very high, sekuyadinga ukuthi kufike kubaba udokotela. Akufike baba udokotela, I've got something that can change all that. I've got something that can change all that. Believe you me, I'm exposed ekulapheni abantu, I'm exposed emthini right okulapha abantu. Ake ufike kubaba udokotela ngoba kunezinto vese ongeke uzutshele zonke eclinic but ngoba lezo zinto lezi abayiziphusha ngisho ipressure yabe bephezulu kakhulu. Athi ngiyawathatha amaphilisi epressure kodwa ke still anguboni nje umehluko. Kunini ngaqala ukujova sengishintsha imjovo kodwa ushukela still usangihlupha. I am the one whose HbA1c was approaching 9, the way it was so high. I able to reverse it down to 5.6. I able to reverse it down to 5.6. Engisho ukuthi lento engiyikhuluma into ngathi mina mengithola ukuthi ngishwela nganitshela futhi ngase ngasho ukuthi hayi nizobona ke ngizobona sizo challenge anosho sawu challenge sawubitha futhi nganginobutingling of the inyawo zishisa into eyisimanga anginani ngisho wodwa ama symptoms namhlanje. I eat what I want to eat because I know ukuthi nginani e-office. And then indawo engisebenzela kuyona indawo ukubuyisa ithemba kubantu. Ngisho lo muntu wakho ushukela omhluphe senezinto eziningi seniphuza nemithi enithenge emgaqweni obhuquza akazi usinda ke kunjalo umuntu. Engithe ngifuna ukuyenza ke ilena ufikise lo muntu sike sizomsiza. Enye into ke esenginika inhliziyo ebhlungu, lo msebenzi wethu uyadinga ube umuntu osoft kakhulu esponge echupheni because uhlobo labantu olufika kuthina ufuna siba absorb quick. Yabona mekufika indoda ikhulume sengathi ivuka ebuthongweni imisitshela igama elilodwa ezokwenza ukuthi ube awake. Ithi mengingafikanga la next month mhlawumbe kuzobe ngizibulele ngoba ngicabanga sekugcono khona. Yini na kwenzekani kanti? Mase kutshela igama elilodwa. Kutshela nje igama elilodwa. Athi ucabanga ukuzibulala ngebe induku yakhe ayivuke. Ekhaya usewashiswa nezitsha. Because useyafana nomuntu wesilisa ohlala khona. Angiqale phansi ekhaya uwashiswa izitsha ngoba useyafana nomuntu wesilisa ohlala khona. Ilo ndoda leyo uzipho wendoda ukuthi uphazamiseke, it's a huge embarrassment. Le nto it's gross.
ayikho indoda ethanda ukuthi le nto ingenzeki kuyona. Ayikho indoda ebekezela le nto. And abantu abesifazana abaningi bayahluleka kumbekezelela umuntu. Bakubalela ukuthi wena ubuqonywa usubuya njena bla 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 ihambe inkosikazi ibuye ngabo 5:30 ntambama. Ngeke ayibuze into eziningi. Uthi babudotela ngeke ngimbuze into eziningi. But if ungathola indawo ekahle sengicabanga nokuzibulala. Ngoba ayikho into engayizamanga ukuzilekelela. Lawo bantu laba abanjalo nginomuthi engibanika wona esibizisa indoda enkulu. Indoda enkulu precisely ngilekelela labo bantu labo asuke bezwe ukuthi imizwa yabo yocansi ilahlekile iphelile gone. And then abanye uthola ukuthi iyancipha ke manje lento ke. Athi umethu uyazibuka njalo ukuthi ayingeke lento ngathi siyancipha kakhulu wena. Sifaka ke indoda enkulu. Then ke into engiyenzayo mina I don't sell product. Ngisenza product kulapha abantu. Abantu abeza kubabudotela benoshukela bangena kwi product program ka 600 rand. Onenkinga imizwa yakhe ekhaya ungena program ka 600 rand. Uma seseqhubeka ke seyehla ke imali siba ke 150 everybody can afford. Yabo. This is babu dokotela wesizwe bawujabule mfana mhleje ekhele umzulu amancisi ngoba asizukwazi ukubekezelela abantu obonayo ukuthi labantu laba if they were properly mentored ngabe namhlanje abekho kulento abayiyona. Ababekho namhlanje kulento abayiyona. Bakithi nansi into engifuna ngikhulume la. Lento ngazi noma it's a right time ukuthi ngikhulume noma kunjani. This is a gross mistake that lezi inhlangano esikuzona thina njengabela bendabuko. Yes, asifundanga esikoleni, asibahle verse entweneni, kodwa kunezinto esingakwazi ukuthi sifundiswe zona. Ngoba sikwazile ukuba ne driver's license. I driver's license ungayithola kanjani ungayenzanga le nazi. Shuthi khona esikwazi ukwenza. Kukhona impawu zonke emgaqweni siyazazi. Sifundile ukusebenzisa ifoni. Ayikho into angitshela efonini uthi angiyenze ngingayenzi ngizokwazi ukuyenza. Yebo. Uma ngikwazi ukusenda uWhatsApp, ngikwazi ukungena kwi-app, ngitransfer imali, ngibona imali mingena ngenze ukuthi okusho ukuthi ngingakwazi. Yini indaba lezi inhlangano? Zingakwazi ukukhuluma nama medical schools around South Africa. Ukuthi akube khona indlela engenziwa ukuthi abalaphi bendabuko abafundiswe i-basic understanding of pathology. Basic understanding ukuthi serology ifundwa kanjani, microbiology result ifundwa kanjani. Abalaphi bendabuko kwenzeka ama mistake amaningi bagcina bene TB abanye because kunempa abangakwazi ukuzifunda. Abantu bashawa i-stroke ekuthiwa uyolashwa inyanga wasafika washawa i-stroke because ubengenayo access yokuthi amenza amagazi. Abantu bafika bakuba bewaphethe ama result bathi ayimkhulu usenesibhedlela nazi incwadi zakhona athi ayiloka ngikusebenzisa. Do you know why? Because akafundiswanga. Kodwa kuneyinhlangano ezisebenzisa i-data yabantu in order to control ispace. In order to control ispace ethi mina ngaphansi kwenhlangano yami nginabantu abangaka. Ngaphansi ngalo ndlela yena ugaina i-popularity at the expense of the ignorance yezinyanga nezangoma. Awuwazi ukuthi ungaletha umuntu kuwena mase sisho ke thina esimlethile. Sithi hayi baba nasesibhedlela bashilo but into abakhala ngayo ama platelet akhe manje bathi abazi bayaqala ukubona umuntu ona platelet afika ku 2000. Ethi hayi la ekhaya yikho leyonto. Hayi la ekhaya yikho. Manje akazi umkhulu ukuthi yini ama platelets. Akazi umkhulu ukuthi yini ama platelets. Hayi umkhulu ngine medical aid kodwa ngiyabona medical aid yami ayingisizi nje manje kade ngichecka nje udokotela ngifonela manje ngibona ngihlele emontweni uyangitshela ukuthi ama basophils zami are very high. Akazi ukuthi noma ngabe mhlawumbe ngine cancer noma yini. Ithi hayi la ekhaya kunankinga la ekhaya sizophahla. Sochitha ngeke kwachitha amathambo for i-basophils because one of the white cells lawo. Yabo lezi zinto lezi ke kuyadinga ukuthi sazi ukuthi sibe ne basic understanding ukuthi mesikhuluma nge-CKMB CK troponin I sensitive troponin T sikhuluma ngani so that inyanga zizokwazi ube not same level but sibe same phango kwe understanding ngoba impilo zabantu lezi siziphethe. We are called odokotela besintu and we must have knowledge yabantu abawodokotela. Yabo
asibe ne-knowledge phela yabantu ebakhona kubantu ababizwa ngodokotela. Why can't we have same knowledge? Why our knowledge is reserved? Ngoba labantu abaya kudokotela besilungu, abantu asobe beqale kuthina, ufuna ngabaqale kuthina ngoba sesiyazi ukuthi into engiyitholayo la ndodakazi, ama-platelet akho that dropping very low. Uloku waqala lembiza lekhaya, mengithi ngiya-check futhi namanje futhi ama-platelet akho aqhubeka kahle. Ngicela ukuthi akuhambe uye esibhedlela bazofika bakufaka igazi. Lo muntu ufuna ukufaka igazi. Lo muntu ufuna ukufaka igazi. Lo muntu ufaka. Uyafika umuntu unehlungu lana uqaqebelwa ngathi ithaya lemoto. Lo muntu uyamnika imithi yokugcoba ukuthi ake kugcobele lento inkinga yesikhumba, isilwane obelalo isilwane. Lo muntu abengalalwa isilwane. Unenkinga kwi-IgE yakhe, immunoglobulin ES yakhe is just too high. Just too high. Manje lento ziyafuna ukuthi le inhlangano zothi sizitshele ukuthi nina nidla imali kuhulumeni nisebenzise ukungazi kwethu. Nisemaphalamende nisebenzisa ukungazi kwethu. Ni advisor odokotela ezibhedlela nisebenzisa ukungazi kwethu. Kuyanijabulisa yini lokho ukuthi nina nibe nabantu abanilandela abangakwazi ukufunda ama-result e-TB. TB quantiferon asiyazi thina, TB gold asiyazi kuthini lo nto. AFB fast bacilli asikwazi ukuyifunda thina le nto. Kodwa nina nihleli lapha yana niyajabula ukuthi thina sinomakhosi abangaka sinenyanga engaka. No. Inhlangano zethu azenze kahle and zisona lezi ezisibusele emuva kakhulu. And kuyangidabukisa mina ukuthi ngempela sizoba nomkhandlo onje since 1994. 8 years. Ayikho progress ebonakalayo, inyanga still azazi lutho. I am one who's ignorant. I am one who knows nothing about ukulashwa umuntu. And ngiyabona nje abantu befaka oximeter reading. Angazi oximeter reading yini la eyenziwa lapha mekuthiwa kwenziwe oximeter reading. Why yenziwelani yona? Ngoba nginawo amakhambi lapha ngifuna ukwazi ukuthi kuma vital signs yini ebuyayo. Ngizowafaka amakhambi khona. Ziyagqula ingane eminyango, iyapheka imbiza eminyango. Kodwa ngifuna ukwazi kuma vital signs ukuthi ngoba phela imoto nemoto before uyithinta engine nje iya-diagnose imoto. Mina ngizoba diagnose kanjani? Ngoba ngayi challenge ana lendlela yokuchitha amathambo ukuthi leya technology esiyisebenzisa it outdated. Ezifeni sinazo namhlanje it's outdated. Kodwa manje sinenhlangano esinazo emkhandlweni okwelapha bendabuko ezahluhlukene aziyibuki leyo nto ukuthi ake kubhekwe lana ukuthi akukwazi ukuthi abelapha bendabuko bakwabona bangashawa i-stroke. Kwabona ke manje ngathi umlaphi bendabuko useshawa i-stroke, umlaphi bendabuko useyadialazi. Asazi thini i-GFR yomuntu imithi 13 kusho ukuthini. Asazi ukuthi kunini la umuntu ofuna umsusa esandleni sakho ukuthi hayi akuye ngapha kwamanje ngiyabona ukuthi izinto zakho ngathi azikho azinhle. Umuntu umlaphe i-GFR yakhe ithi 45 yehleza afika ku8 usamlapha. Ingeka inhlangano zethu ezisidayisile thina belapha bendabuko nezangoma azibona baye bajabule ngoba phela bafundile bona. Babe wo principal kwezindawo, babe kuma department of government, bebe nezikhundla eziphezulu, bathe mephuma bangena lana bakhuluma isingisi esideke manje lamabhuku ahlezi baphethe kanje awasizi ukuthi bahlezi befaka izibuko. Ayisebenzele thina le nto. Kwathi sifuna thina ukuthi sibe nama workshop, sibe nabantu abazosazisa ngalezi zinto lezi, but abane understanding ngokulapha ngokwendabuko. Abane understanding ngokulapha ngokwendabuko. Hayi ukuthi umuntu ozokhuluma ukudelela. Yebo. Hayi umuntu ozokhuluma ukudelela. Umuntu ozoku-understanding ukuthi la mekuthiwa umuntu umakhosi akho hayi ukuthi umuntu ahlula isikole, hayi ukuthi umuntu oyingane yaSathane, hayi ukuthi umuntu onjani no. Lento sifuna ukuthi abantu inhlangano lezazi ukuthi we are no longer happy about the service and the leadership yabo at all. Because the leadership yabo it has made us ignorant, stupid and very poor. Ignorant, stupid and very poor. It's not leading us anywhere. La thina sifuna ukuya khona. Thina sikwazi ukuhlala nodokotela weChina oyinyanga. Asikwazi ukuhlala nodokotela weNdiya oyinyanga at the same space and understanding of herbology and anatomy. Yabo. Ngithembe ngifika eRajasthan ngihlala neyo ngabona ukuthi ngeke lona ngihlehle ingeke lona umhlophe kakhulu yakhanya lokunento ayibamba ngokwelokisho umuntu engayibambi lana yabo. Engisho ukuthi lezi zinto lezi ziyadinga ukuthi sizikhulume. Ziyadinga ukuthi sizikhulume. Ziyadinga this is babu doctor basiz bajabule mfana umhleje kahle umzulu amanxisa ngiso futhi ngixolisa. Ake ngibuke la. Safety and security, rapid arm response. Safety and security, rapid arm response deserves to have their own department. Amagadi
armed response. Labo bantu ipractice yabo ihluka kakhulu nasemaphoyiseni. Amaphoyisa awanawo ama-alarm axhunywe emzini yabantu. Laba bantu abako armed response ngiyakutshela ke manje bane intelligent that warranties and surpass amaphoyisa. Cela ukuphindela. Laba bantu bako armed response bane intelligence that surpass ama-vet. Mina if ngifuye inyoka ekhaya kodwa lapha kule ndlela enyoka ngifuna ube ne-alarm bazofika bakucupha i-alarm nakhona bezibona inyoka bathule. That is part of intelligent. Mina ngidayisa lento bafike elaboratory bafake lento babone ukuthi ngiyinyanga kodwa ngidayisa lento futhi they'll keep quiet. They'll never tell the police. It is their intelligence because I'm their client. And laba bantu labana we needed ukuthi sibe ne wing ka government understand ukuthi we need to have a wing that will apply intelligence knowing very well who are these people abaku armed respond. Who are these people abaku armed respond? Ngoba umuntu oku armed respond must have a first aid level 1, level 2, level 3. Umuntu oku armed respond. Engisho ukuthi laba bantu labana we need government ukuthi ayibukisise kahle le nto ukuthi kunini la esizoba khona ne department National Security Guard minister yakhona nje pure phela ini minister nje yakhona nje sithi nje MNJ Minister of National Guard. Ngoba laba bantu labana abenzo kwenza amaphoyiseni. Emaphoyiseni kwenziwe enye into kunama holding cells kuna investigation kwenziwa ama affidavit yonke lekulungile. But when it comes to laba abaku National Guard bakuma national key point. National key point iphoyisa likho lapha. Liki iphoyisa lapha yana. Bakuma campsite awekho amaphoyisa ama campsite. Beliyazi security ngikhuluma ngani mengikhuluma ngesite ethu campsite. KVT amaphoyisa awayigxoba iKVT. Umuntu oyigadi uyazi ukuthi ngikhuluma ngani mengikhuluma Cavalry Patrol. Amaphoyisa awethu. That is why laba bantu bane training ehlukile kunamaphoyisa. Nomsebenzi wabo ohluka kakhulu namaphoyisa. That alone kuphoqa ukuthi le nto ufuna ngabe sino minister obhekelene nama security kuphela. Hayi kuthatha uminister wama SAP wamaphoyisa ahlanganiswe namagadi. Into esingefani le nto. That is why uthola ukuthi ibhame eziningi ezisamagadini azazi ukuthi zisemthethweni zadubulaneni ngolosingaka because ayikho iminister elapha ya. Ngoba once abane minister soba ne-intelligence office of minister eyazi kalama security kwenzekani. Ngoba that minister once abane minister sizoba ke ne-intelligent ebhekene nje ne-national security, intelligent ebhekene just national security ukuthi kwenzekani lapha yana. Ngoba manje sibona kuqashwa abantu bangaphandle babe ne-access kwi-intelligence esingayazi thina. Uthi yafika ebuilding lokuthi akhuluma isingisi. Kanti kwenzani athi ngisa khona futhi sine French phakathi. And by having intelligence yethu we'll never have somebody like that because it will force everybody to be trained. To be trained, you must have an ID. To be trained. If you're a foreigner, you must be vetted. What were you doing at home? Does your country know that you are here? And uzokwenza training efana lena. Ngoba nje asikwazi ukuthi we can tolerate ukuthi sibeke la abantu ku national security. They are too strategic ukuthi singabeka nongubani lapha yana. They are just too strategic. This is Babu Dr. Voices Bojalu Mfana Mthenje Khathemzulu Manxensi. Love you all. Goodbye.